Uyingenza ukuthi-ke nginibingelele namukele kuzonke iy'ndawo la kuzofinya khona le video. Uma uqala ungena kule channel qinisekisa ucindezela subscribe uzokwazi zonke izinto engiy'posta kuyona-ke le channel. Mina igama lami ngumsizi aka inkosi admin. Umhlengikazi ubulawe yisoka lakhe lokufika lama ephuca imoto lakhipha-ke imali yakhe yomholo yonke. Amaphoyisa athi ungathi umsolo udabuka ezweni laseMozambique amacala okubulala nokweba ngemva kokubulala intombi yakhe ngumhlengikazi uphilisa noma-ke enkulu. Kuthiwa-ke isigameko seyenzeke lapha-ke e-Drizek Extension 4 Orange Farm-ke ngomhla ka-12 April. Kuthiwa-ke wambokota ngomese washona. Unina uthi-ke wamthola avelele-ke kwigazi lakhe eseshonile. Kuthiwa-ke ngemva kokumbulala umsola wathatha kumazisi amakhadi asebhenki, driver's license, amafoni amabili, wathatha-ke nemoto yakhe iHyundai ebomvu washaya-ke wachitha. Kuthiwa mhla zo-15-ke umsola kuthiwa-ke noma-ke wawukhipha umholo wonke wentombi yakhe owangena-ke ebhange ugcine ukubonakala koma-ke ko-multiport okuyidolobha kwisifundazwe empumalanga eliseduze nezwe-ke laseMozambique. Amaphoyisa ase-Orange Farm acela-ke nanoma ubani ongaba-ke nolwazi-ke lwale ndoda athinte-ke usayitsheni-ke WhatsApp kule namba-ke 082 782 1373.